kakhulu ukuthola leli thuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngibe khona kule ndawo. Mina-ke ngubaba uSithole ngisuka la uThukela. Mangizwa-ke indaba ezinhle ukuthi umpostoli ubaba uSibanda kanye nabanabo uzofika la. Bawethu nami ngithandile ukuba ngifike ukuba sizohlanganyela ezweni lenkosi. Ngiyabonga kakhulu ukuba khona la. Lokho-ke angihambi ngedwa, ngihamba nomama wasekhaya engicela ukuthi naye eze la ezobingelela. Mina ngubaba uSithole kusuka lapho uThukela njengoba sengishilo ngumfundisi uSithole. Ngifikile-ke la kule ndawo. Ngicela-ke nami ukuba lo ngihamba naye ezobingelela njengoba kushilo. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela obaba abafundisi, omama abashanisebisi kwegameni lenkosi Jesu. Amen. Ngumama uSitholeke njengoba sekushiwo ngumazungu. Nami uJesu wayisiza impilo yami, wayinqanda